Izindaba zehora lesikhombisa sigwetshula zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli nazi ezinohlonze kusihlwa nje. It's enough. We are dying. We are young. We are women. We want change right now. Lihlahliselwe umhlazi ishumi nesishagalolunye kumasingana wangonyaka ozayo icala lomliso neminyaka ngamashumi 32 uTebogo Mnisi nobhekene necala lokubulala ngesihluku abesifazana ababili eMamelodi eTshwane. A lot of farms, small plots, your small holdings, they are being targeted. They are being used by these syndicates. Umsolwa oneminyaka engamashumi 56 ubhadanywe nezidakamizwa zohlobo lwe-cocaine eyibize ngaphezulu kweyigidi ezingama-20 zamarandi eMidrand eGoli. Did you not inquire from him what was the significance of him telling you that the arrested person is a friend to the Minister of Police? No, I didn't inquire to him, Commissioner. Namhlanje ikhomishana eholwa yijaji uMbuyiseli Madlanga ibilalela ubufakazi mayelana nosuku okwaboshwa ngalo somabhizinisi uKatiso KT Molefe nosanda kudedelwa ngebheyili ecaleni lokubulala unjiniyela uArmand Swart. Mbukelisi kubingelele sikwamukele indabeni zakusihlwa enizethulelwa unoxolo uMamtshali wakwaMwali ihlabanganele imhlophe eqwa. Sibonga khulu umbukeliso uhlanganyele kanye nathi namhlanje kusihlwa ake sibhekeke ukuthi ngabe ngikuphathele ziphi. Lihlahliselwe umhlazi ishumi nesishagalolunye kumasingana wangonyaka ozayo icala lomliso neminyaka engamashumi 32 uTebogo Mnisi nobhekene necala lokubulala ngesihluku abesifazana ababili abangomzala eMamelodi eTshwane. It's enough. We are dying. We are young. We are women. We want change right now. Amalungu omphakathi nezinhlangano ezahlukene kanye nabalandeli behlukene bamaqembu ezombusazwe bebawatha ubomvu ngaphandle kwenkantolo yemantshi yaseMamelodi njengoba umsolwa ubevele kokuqala enkantolo uTebogo Mnisi oneminyaka engamashumi 38 ubudala ubhekene nezinsolo zamacala amahlanu ehlukene okubalwa kuwo ukubulala ngenhloso ukuzama ukubulala ukutholakala nesibhamu esingekho emthethweni kanye nezinhlamvu amantombazana amabili izihlobo atholakala sebulewe ngesonto eyesithathu isesimweni esibucayi esibhedlela. The state averts that the murder was premeditated in that the accused sourced and obtained an unlicensed firearm and ammunition with the purpose of killing the victim. Amalungu omphakathi abethukuthele acekele phansi indlu yomsolwa emva kokuthola ukuthi uyena oweyamaniswana lesigameko. And the worship also, he does not have any protection order against his name. And the worship, it is also my further instruction that at this stage, the worship, he does not wish to bring a formal bail application. He abandoned his right to apply for bail. Uphenyo liyaqhubeka kanti icala lizobuyela enkantolo omhlazi ishumi nesishagalolunye kumasingana ngonyaka ozayo. Ikhomishana kaMadlanga engenele osukwini lwamashumi 20 namhlanje izwe ngeinsolo zokuthi uphiko lwamaHawks lwazama ukuxambukela ekuboshweni kasomabhizinisi osematheni kulezi insuku uKatiso KT Molefe igama lakhe eliphezulu phambi kwekhomishana kanye nasekomidini lesikhashana lasePhalamende eliphenya ke ngeinsolo zokuxambukela kweyigilamkhuba eyishomene nosombusazwe abathile ekuphazamiseni ukusebenza kweinhlaka zamaphoyisa nezobulungiswa. Ikhomishana kaMadlanga ibilandiswa ngezethulo zezinsolo zokuthi amaHawks azama ungenelela emzamweni wokuphazamisa ukuboshwa kukaMolefe okwenzeka emzini wakhe osesentini. Ukapteni uThulani Wanda owayeyingxenye yePKTT eyayizobopha uMolefe ngozibandlela nyakenye uchazela isigcawu sekhomishana ukuthi kungani baba nomuzwa ukuthi isenzo samaHawks sasiungenelela ngenhloso yokuxambikela opinion lwabo. The presence of the Hawks were concerning to me because they came in numbers. They came in numbers, Commissioner, and I didn't expect them in that big number. And when I interacted with them, they were
bit aggressive. Ngemuva kokuphothula kukaKapteni Thulani Wanda ngubufakazi bakhe kube sekumenywa uBrigadier Lisiba Mokoena kanye noKapteni uBerry Kruger. Ebufakazini babo abazange baphumele ubala ngokuthi ngubani owakhipha umyalelo ukuthi ama-Hawks kufanele aphuthume emzini kaKT Molefe. We know you've made a request. We know you've sent out WhatsApp messages to your people. Now, if it's not you and it's not Brigadier Mokoena, where would anyone have known about this operation to summon DPCI Johannesburg? I'm not sure. I cannot answer because I'm not sure, yes. Commissioner. IKomishana kaMadlanga iguqile izoqhubeka kusasa. Umsolwa oneminyaka engama-56 ubhadanywe nezidakamizwa zohlobo lwe-cocaine ezibize ngaphezu kwezigidi ezingama-20 zamarandi eMidrand eGoli. Agasele eMidrand amaphoyisa njengengxenye yomkhankaso wezobunhloli ashaqe izidakamizwa zohlobo lwe-cocaine ezibiza ngaphezu kwezigidi ezingama-20 zamarandi. We do see a lot of cocaine being disguised in like your meat boxes. It's not the first time that we see them wrapped in other form of, wrappings. So we have found, cocaine in disguised in meat boxes. Bangaphezu kwekhulu nama-80 abasola sebeboshiwe babandakanyeka ezidakamizweni njengoba kuqhubeka imikhankaso yokushaqa izidakamizwa. Kanti amaphoyisa athi sisekude ukuphela lesihlava sezidakamizwa njengoba lezigilamkhuba sezisebenzisa izindawo ezisogwadula ukukhiqiza izidakamizwa. A lot of farms, small plots, your small holdings, they are being targeted. They are being used by these syndicates where they would either buy a farm to do these illegal activities where they will manufacture the drugs, or they will then rent the farm from a farm owner to do their illegal activities. We have seen, especially in the Mpumalanga area, where we have made quite a number of major drug busts. Kwesinye isigameko esifana nalesi, amaphoyisa ashaqe indawo ekhiqiza izidakamizwa ezibiza ngaphezu kwezigidi ezingama-350 eMpumalanga. Kanti iziphathimandla zizoxela kakhulu ekutheni kuhlakazwe izimboni ezikhiqiza ziphinde sabalalise ukuthengiswa kwezidakamizwa emgwaqweni. I-Action SA ifuna kuphenywe ngokuphepha kwesakhiwo enkabeni yedolobha iTheku. Lokhu kulandela umshophi wokulimala kabi kwezingane esakhiweni ngesikhathi ikhalakathela ekheshini lesakhiwe, enye yazo yedlulile emhlabeni kanti iwele elinye lisesimweni esibucayi esibhedlela. Abantu abangaphezulu kwekhulu babhikishe ngaphandle kwaleli bhilidi laseHomi enkabeni yedolobha eThekwini. Bafuna iziphathimandla ziqinisekise imithetho elawula iTheku nokuphepha kwamabhilidi. Ababhikishi basola umasipala ngonganaki isimo esibi samabhilidi amaningi azungeze idolobha. Kodwa iTheku lithi kuwumsebenzi wezigungu ezibhekelele izakhiwo noma abaninizo abafanele ukuqinisekisa ukuthi lezo zakhiwo ziphephile. Kodwa i-Action SA iyakuphikisa lokho. Sikuphakamisayo ke njenge-Action SA kulesiphakamiso ukuthi akube nophenyo ukuthi ngabe ngempela leli bhilidi leli likumele yini ukuhlalisa abantu kulona, nanokuthi ukuya phambili yini engenziwa, nanokuthi kuze kwenzeke isimo senzakalile ubani obekumele enze ini ngoba sazi sonke ukwenzakaleni nokuthi kwenzeke kanjani. Kodwa iqiniso ukuthi umndeni wakwaDlamini nomphakathi nje wonke ozwa nomndeni wakwaDlamini uyayifuna impendulo. Umncango uthi idolobha lachibiyela isiqeshana somthetho i-2015 Problem Building Bylaw ngo-2023. Lezi nguquko zenziwa ukuze kube nomgomo owodwa omile mayelana nokugcina izakhiwo zisesimweni esifanele ziphinde zichaze ngezinyathelo abazothathelwa zona labo abangawulandeli lo mthetho. Ukhona umthetho onika amandla umasipala ukuthi uhambe ophenya uma khona into ongayiqondi kahle noma khona ukuvela ukuthi kunokuphula kwemithetho. Kunemithetho ke ehambisana nokwakhiwa eyenziwa uNational Government, eminye yenziwa umasipala. Abaphathi baleli bhilidi laseHomi bathi ithimba labo lisebenzisana nabathintekayo abafanele kanye neziphathimandla mayelana nalesi sigameko. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini.
Umengameli wakuleli uCyril Ramaphosa uhlangane nomengameli waseSwitzerland uKarin Keller-Sutter eBern kuleli yazwe. Lamazwe abhekene nezingqinamba ezifanayo njengoba nje iMelika yenza inguquko ezimelene nawo lamazwe. Yours is a country that is admired around the world for many attributes. Key amongst them is democracy, prosperity, and the commitment to peace. On behalf of the people and the government of the Republic of South Africa, I am delighted to convey our nation's greetings to you, but also to express our deep appreciation for the kind invitation and the warm welcome that you have extended to us. Yesterday in Neuchâtel, sacred artifacts of the Nkuna royal family began their journey home after more than a century. More than pieces in a museum, these objects in many ways carry the memory of generations and the identity of a people. This act of repatriation speaks to who we are, both Switzerland and South Africa. Mbukalo kwamanje ke sathi nje keqhu ngapha ngaseyitolo kanti uma ngabe sibuya sokuphathela uWT. Besizobeka ngokusesikweni iPTT yeANC apha eKapa. Sifake wonke umuntu, akho umuntu simshiya ngaphandle. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula usememezele ukuhlakaza kwekomidi elengamelele iqembu esifundazweni iWestern Cape kanti ke esikhundleni salo kuzofakwa ithimba eliholwa uIbrahim Rasool. Siphinde sikubingelele sikwamukele mangabe usanda kungena udabeni oluphambili besibike ukuthi Lihlehlisele umhlazi 19 kuMasingana wangonyaka ozayo icala lomliso neminyaka 32 uTebuho Mnisi nobhekene necala lokubulala ngesihluku abesifazana ababili eMamelodi eTshwane. Mbukeli asikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku YouTube na ku SABC Plus ungena kuze uyicinge ngamagama athi SABC izindaba. I-SABC ikusakazela bukhoma ingqungquthela ye-G20 SA 2025. Izinhlaka ezilwisana nobugebengu enyakatho nesifundazwe iKwaZulu-Natal zinxusa uhulumeni ukuba aphothule uhlelo lwakhe luqinisekisa ukuthi kuvalwe ngendlela efanele emngceleni owelela eMozambique nokuwuhlelo oselibambezeleke iminyaka eminingi. Lo ngumngcele wocingo ohlukanisa iNingizimu Afrika neMozambique ungaqini kwalomngcele kholele kuthena amaqembu emgulukudu akwazi ukushushumbisa izimoto izimpahla zingeke emthethweni isidakamizwa nabantu imbala kalula. Imphakathi ehlala kule ndawo iwukudla kwalezi gebengu nokuyinto esenzeke iminyaka. Nakuba kwathunyelwa ithimba lamaphoyisa kanjalo nobombutho wezokuvikela kule ndawo isigebengu sisalokhu siqhubeka njalo nokusicanasela. Ngo-2018 uhulumeni waKwaZulu-Natal wakhipha u-85 million wamarandi wokuthi kufakwe izithiyo ezenziwe ngosimende ezaziwa ngokuthi ama-Jersey barriers. Inhloso kwakuvimba ukushushumbiswa kwezimoto ezidunywa kuleli ziyiswe eMozambique. Kodwa-ke lolu hlelo lokufaka izithiyo lwamiswa ngo-2022 kanti-ke imali elinganiselwa ku-48 million wamarandi yabe isikhokhelwe izinkampani okwakumele zifake lezi zithiyo. Le mali yakhokhwa nakuba usemncane kakhulu umsebenzi owenziwe. I-Special Investigation Unit yaqala uphenyo emva kwembiko yenkohlakalo. Nangonyaka ozayo kuyoba kungaphelile nalo minister ozongena kuyogcina kungaphelile. Amaphoyisa aqala ngohlelo olubizwa nge-Operation Umgodi Wemvubu. Izakhamizi zithi ukhona umehluko selokhu kwaqala lolu hlelo. Kodwa-ke zithi mancane kakhulu amaphoyisa akhona futhi angeke akwazi ukuqapha wonke umngcele. As police we can do our best, but we need everybody else to come on board. Kwizindaba ze-SABC ngingu-Ayanda Mhlongo eMangosi. Unobhala jikelele we-ANC ufikile Mbalula usememezele ukuhlakazwa kwekomidi elengamelele iqembu esifundazweni iWestern Cape kanti ke esikhundleni salo kuzofakwa ithimba eliholwa obeyinxusa lakuleli eMelika uIbrahim Rasool.
uRasul nobefudula engunozakuzaku wakweli kwizwe laseMelika ududule kutshanje kwelalizwe emveni kokutyholwa ngelithi wenze intetho egwenxa urhulumente welalizwe ophansi kwesandla sikamongameli uDonald Trump. Noko kunjalo ayilotyeli lokuqala apho athe waphathiswa uxanduva lokukhokhela iqela le-ANC kweliphondo lentshona Kapa. Sithathe esona sigqibo esibalulekileyo ekuphuhliseni umbutho wethu kweliphondo. Umbalula uthi bafuna ukuqinisa amasebe alombutho phambi konyulo lorhulumente basemakhaya kunyaka ozayo. Iqela le-ANC kwiphondo lentshona Kapa lithe lehla ngepesenti ezilithoba kwenkxaso yalo kweliphondo ngexa lonyulo jikelele lonyaka ophelileyo. Namhlanje ke besizobeka ngokusesikweni iPTT ye-ANC apha eKapa. Sifake wonke umuntu, akho umuntu simshiya ngaphandle ekuqiniseni isikhokhelo se-ANC apha kweliphondo. Umbalula ukwathi ukubunjwa kabutsha kwe-PEC akusekezelwanga ekubeni kohlwayo ikomiti koko lilinge lokuqinisa lo mbutho ubeqilima. Uthi uRasul kusamele aqinisekise ukuba uza kulithabatha kusini na elixanduva. Obefudula engusihlalo we-PEC uJJ Tyalisisu kulindeleke ukuba ahlale njengosekela mququzeleli. Mlamli Maneli wendaba ze-SABC eKapa. Ikhulu ze-SABC zitshele ikomiti lasephalamende elibhekele ukwabiwa kwemali ukuthi kudingeka ukungenelela okuphuthumayo ukuze kugcinwe umsakazi lomphakathi usebenza. The SABC is the most commercial public broadcaster in the world, and it's very unusual for a development state whereby the BBC is funded. The BBC, 80% of their costs are funded by the state. And the SABC is the inverse, you know. So it's something that we need to look at to say that the role of public broadcasting, in fact, Honourable, now more than ever is critical in an age of misinformation and disinformation. If you look at the legislative framework, the shareholder has accepted that the public service mandate, which costs the SABC about 2.1 billion a year, must be funded through this regime. However, this regime has spectacularly failed, as only just about 14% of South Africans are compliant, wherein the SABC is supposed to be collecting on the range of 4.5 billion rands. We are only able to collect around 700 million a year. Umkhandlu Dolobha iTheku uthi usutshale imali evile eyigidini engamashumi zamarandi emzamweni wokuxazulula ingqinamba yabantu abangondi ngasithebeni enkabeni yedolobha. Uma ungena nje eThekwini uqhamuka eningizimu uhlangabezwa ilesimo. Abantu abangondi ngasithebeni babuthelene lapha emgwaqeni uShegovara. Lokhu kuholela ekutheni kungabi khona ukuphepha. Izakhamuzi zaseThekwini ziyakhononda-ke ngalesimo. uSipho Dlamini waqala ukuhlala emgwaqeni eminyakeni emithathu edlule. uDlamini uthi ziningi-ke izizathu eziholele kulesimo. Kwabanye abantu abasemgaqweni hayi ukuthi bonke ba-involved kuma-drugs. Njengami nje angikaze ngayibandakanye idakamizweni nangolodwa usuku. Umasipala weTheku ungaphansi kwengcindezi yokuxazulula lesimo. Belenganiselwa ku-16,000 abantu abahlala emgwaqeni. Ukuxazulula ke lenkinga, umasipala usuqale ukwakha isakhiwo esokuhlalisa abantu abahlala emgwaqeni ngezizathu ezehlukene. Kulesakhiwo abantu bazokuthola nokuqeqeshwa ngamakhono. Asibalahlile. Awukho umgqomo ukulahla umuntu omnyama. Asibalahlile, sizobabheka, sizobanakekela, sibanikeze sifake endaweni ebanikeza isithunzi esenele, bazolalalana, sibanikeze kuthi nalabo abadinga ukucilonga, abagulayo ngezifo ezithize bakwazi ukuthi balashwe. Lesakhiwo kulindeleke ukuba siqale ukusebenza ngokugcwele ngoJanuwari wonyaka ozayo. Okwamanje ke akukacaci ukuthi kuzokwenziwa njani ngalabantu abahlala lapha. NginguSimphiwe Makhanya wezindaba ze-SABC ngiseThekwini. Mbukeli umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu noTiny Ntshiza.
Ngenibingelela babukeli emakhaya ngiphinde nginamukele kwesimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ke sibhethi mina nje zoqophela nje mbukeli akhona ke nje lamathuba emvula engasho nje ukuthi amathuba emvula amakhulu athani manje aqiniseke nje kakhulukazi ngempela mawubheke nje khona ke esifundazweni kaZulu Natal kuyana kanjalo esifundazweni iGauteng nakhona ke esifundazweni iFree State kanti futhi nakusasa ngaphinde futhi walindeleke nje lamathuba emvula amakhulu athani manje aqiniseke nje khona ke esifundazweni kwaZulu Natal kuyana kanjalo eMpumalanga nakhona ke esifundazweni iFree State kuyana kanjalo ke esifundazweni iGauteng kanti ke isixwayiso sethu ke sakusihle siphuma lapha kwa South African Weather Service simi kanje uzoqaphela kanje mbukeli khona ke lokuduma apho nobungozi uthanda nje buqiniseke nje kakhulukazi phela mawubheke nje khona ke esifundazweni iFree State kuyana kanjalo esifundazweni iGauteng kuyanjalo ke nakhona ke esifundazweni iNorthern Cape kanti ke futhi nakusasa ngaphinde futhi kulindele nje lokuduma apho nobungozi uthanda nje buqiniseke nje khona ke esifundazweni iGauteng kuye eMpumalanga kanti ngaphinde silindele ke nje leza imvula ke sinamandla ethamba nje iqinise nje kakhulukazi phela mawubheke nje khona kweligamthaniya kanti ukhona ke nalawa moya kuvunguza ngamadlo ngadala wona ke nje umlilo ikakhulukazi phela masibheke nje khona ke eUppington kanti ke amazinga ukushisa aphansi kusihle kakhulukazi phela masibheke nje eKapa lodumo singolindela nje u15 kanti ke thanda ukuthi nje lifudumaleke namhlanje ebusuku eUppington singolindela nje u20 thanda ukuthi nje lipholeke eGoli Soweto kanti ungazaduma limi nje ku15 kanti eMusina singolindela nje u20 Gqeberha limi nje ku15 kanti ke masibheke nje kusasa liyashisa eKapa lodumo ngo31 shisa njalo ke nakhona eUppington singolindela nje u34 kanti masibheke nje khona ke eGoli ngasho nje ukuthi lifudumele ngo24 liyashisa ke eMusina ngo32 kanti ke eMelo lithanda ukuthi nje libandeke ngo18 masibheke nje khona ke eMnambithi singolindela nje u22 kuya njalo napho khona koLundi lithanda ukuthi nje lipholeke kodini iDalton kanti masibheke nje khona ke Richards Bay mawubheke nje khona ke lapha koMondlo ngasho nje ukuthi nje lifudumele liya nje ku24 kanti mawubheke nje khona ke eThekwini eClermont kwaMasho eMlazi lipholile ke nje ngo22 mawubheke njalo nakhona ke ePortshepstone koShabeni kanti mawubheke nje khona ke eGqeberha singawulindela nje u22 kuyana kanjalo ke nalaphona ke eGeorge ngingasho nje ukuthi liyashisa limi nje ku25 isibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihlwa mina ke ngiyintombi kaMadlamini olangelihle ngoba libalele ngithi konke kufeziwe Mbukelisi sibeka lapha ebese kuphathele zona kusasa bakhona oza kwethu neindaba ngolimi lwesiXhosa ube nobusuku obuhle usale kahle